Nginibingelele mzwakwethu. Njengoba nibona-ke umongameli lo wase-Venezuela oboshwe i-United States of America ngaphansi kwe-administration kamongameli uDonald Trump. Lokhu-ke mina ngiyakugxeka, ngikubiza njengo-kidnapper. Ba-kidnap-e i-head of state ngenxa yokuthi ungomunye wama-leaders ase-South America angafuni nokuthi ukuyimela kwezwe labo kuthathwe amanye amazwe. Njengoba phela kuyaziwa ukuthi i-Venezuela ingamanye amazwe laphana ano-oil omningi, anama-reserve, kodwa ahlupheka ngenxa yokuthi u-oil awakwazi ukuwusebenzisa kahle, or ama-resources abakwazi ukuwasebenzisa kahle ngenxa yokuthi ba-under ama-sanctions a-sanction-wa yiyona i-USA. So nje le nto eyenziwe u-Trump ubugebengu, asi-criticise nje kakhulu. Ngiyabona nje abantu abanga-understand ukuthi kwenzakalani. Kuyabajabulisa lokho. Ngokwami nje ngiyagxeka kakhulu le nto leyo, ngoba ukuyimele ngempela kwe-Venezuela kuthathwa i-United States of America, yona ehlala igcizelela i-democracy. Kanjani? Bam-accuse-a ngokuthi uMaduro udayisa ama-drugs, ushushumbisa ama-drugs and uphula amalungelo abantu. Ayikho leyo nto. Ngicela ni-subscribe. Famoso. No, esas gente saque la verdad que yo digo.